Uyingane zakwethu-ke nginibiyeleni namukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi admin. Uma uqala ngale kule channel qinisekisa ukuthi uqinisekisa subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel ehamba phambili phethe ama-clip nendaba nje eningi trendayo. Yeyi uyingane zakwethu wayisusinko lo mculo wamaskandi uDumakahle emva kokuposta-ke le picture-ke lapha kuma-social media noma-ke ku-Facebook la kade eveze khona ukuthi wasiphala abantu abaningi bayakhuluma-ke ngalesithombe njengoba-ke la kubonakala khona uDumakahle-ke nenkosi yamagcokama okwazi ukuthi-ke baziyimbangi. Hawu nangomunye la uthi kanti niyezwana amahloni kimi. Omunye ukuthi-ke wey'ngane zakwethu mina-ke nginengozi engayishawa kumlandeli kaSicebi imzukwane ngithi uSicebi uyafudumeza ngeke alunge kuwe kodwa-ke wena namhlanje osumi naye akobe-ke uyazibona ukuthi unjani kodwa-ke kulungile wey'ngane zakwethu. Nange omunye uthi yabona-ke indlela enenza ngayo iyangijabulisa wey'ngane zakwethu. Hhayi-ke sengifisa ukuthi ngizupho lokho nombono wakho uthi ucabangani wey'ngane zakwethu njengoba ehlezi kushiwo ukuthi ningazingeli zabaculi bakamaskandi suke kushiwo-ke izinto ey'fana nalezi wey'ngane zakwethu. Uma ngabe iy'nsizwa yinceka akusho ukuthi iy'nsizwa ngempela sezicabana okwangempela sekumele zingazwani. Bheka nje namhlanje noma-ke kulesi thombe zindawonye. So uthini umbono wakho? Hlala lapha ku-comment section ungakhohlwa ugcine usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel. Mina inkosi admin khona phansi ejozini kwa mhlawumbe yaningani sengiphuma kanje.